Siyabingelela ukubingelela ngubaba uDokotela baba uSizwe ojabulela umfana umuhle njengekhehla lomlungu. Namhlanje sithi ake senze ama-video sise-building to Nedbank House building sise-corner of Queen Street and Albert Street that is in Durban, KwaZulu Natal. Sike sithathe ke ithuba makulisini sinikeze abelaphi bendabuko ngokuhlwana kwabo at no cost at no charge ukuthi abake bezokhangisa imisebenzi yabo abayenzayo ezigodlweni zabo. Namhlanje sinobaba esocela ukuthi abingelele asho ukuthi ngubani. Baba bingelela kahle. Baba Ndilongo, ngibingelela uDokotela, ngibingelela ithimba lasekhaya lisebenzayo elikwazi ukuthi silekelela ukuthi sidume kuleli lizwe, saziwe umhlaba wonke nje. Siyabonga kakhulu. Bona. Tata Ndilongo. Yebo mkhulu. Ngizofuna ke sikhulume lana ikakhulukazi uke wakhuluma ngesibango noma isibambelelo. Sokuthi umuke wathinta intokazi ikulandele noma ikuthande. Umbuzo ukuthi abantu besifazane uma beyifuna lento bangakwazi ukuthi bamthinte lo bhuti amshele ngelinye ilanga. Asibuke lapho. Siqale ngabo abantu besifazane kukhona kwabo okuqondene nabo. Abakusebenzayo nje kwazi ukubenzela nje abantu bangosisi. Okay. Kodwa ke lokho kwamanje kukhona komadoda futhi. Nakhona lapha indoda manje ngabe ukuthi iyahluleka intombi uyayihlula intombi uyabona kodwa ukuthi lo muntu angawakho umuzwa kithi. Angathathi nje umuntu nje esikhaleni oyihambela nje uzofika kudla imali yakhe. Akathole lo muntu nje azi ukuthi hayi uyena umuntu oqobo seqopheleni liphezulu kuyena empilweni. Okay. Ngifuna sikhulume lena. Kunabantu abafuna into zomcebo. Bengafuni isithwalo. Uyakwazi ukuhlanganisa isithwalo nomcebo? Iyahlukaniseka mkhulu. Akuchaza ngalokho ukuthi umuntu uma efuna umcebo yini uzomnika yona? Umuntu mefuna umcebo uyafika nje akhuluma into inkinga yakhe. Yabo. Ezinye izinto sikhulu ezingakhulunywa kakhulu amakhehle ngaphambili. Ubiya straight umuntu kulo muntu asuke efuna usizo kuyena baxoxa kubabili amlungisele lento ayifunayo. So ke kulo muntu ke mina ukuthi umuntu mefuna umcebo noba ufuna uceba ngolopho uhlobo. Kodwa mayithi ufuna nje ukuthi acebe abe nezinkomo noba imoto noba umsebenzi noba imali noba ibusiness lakhe. Hayi akangixhuma nje sixoxe ngizokwazi ukuthi ngimnenze. Uma eyisangoma noma izinyanga efuna ukusenza isigodlweni yini omnika yona? Omakhosi kakhulu banenkinga eningi yokuvalana. Nokuthi umuntu kube lula nje ukuthi avaleke nje esebenza kahle nethongo elihle nje livaleke. So lo muntu lo angangithinta ngikwazi ukumlekelela. Kuvuleka umsebenzi asebenze. Uma ke ngesona isangoma kodwa enebusiness efuna ibaso lokuthi kugcwale la sebenzela khona. Bona ke lawo kubaleka kakhulu. Ngoba uma unebusiness kodwa uhlala usuku lonke kunabantu umuntu oyedwa ongangena imuntu kolunye usuku futhi ulalo ngabalile. Mawuthole ibaso leli ilona lewazi ukuqokelela izinto but ngiyakutshela ukuthi izanani ozongiphathela yona ngizoyihlanganisa naleli baso leli ukuze likhuphule kule ndawo sokuthi makube busy. Okunye ke uSiyoni usesiyoni uJericho uhlaba ihlangane ufuna ukukhuphula umsebenzi webandla lakhe. Yini onayo ngamnika yona? Into yebandla mkhulu ikhona kumina. Futhi sebaningi abantu ukuthi ke kuba singakhulumi ngabantu. Kumnandi kwakona ngoba asibabiza amagama abantu sithi ubani nobani sekeze kumina ubani nobani. Kodwa nje ukukhula kwebandla nokuthi ebandleni lakho bafike kungathi makusonto nje namhlanje ukuthi ayiyangena iyaphuma manje. Kubani abekho bani akugcwale esontweni. Kunenduku oke wakhuluma ngayo eminyakeni edlule. Lena iphathwa kakhulu zabantu base Eastern Cape. Bathu majubani makhala egijima njengebhangela inyoni emnyama. Imnyama ngempela le nyoni. Imnyama ngebala. Imnyama ngebala. Kodwa ayiyo ipirates le imhlophe ngenhliziyo hayi. Okay. Imnyama nje ngomsebenzi wayo futhi. Umsebenzi yayo. Kakhulu baba Dokotela abantu abaningi bafika kumina bekhuluma ngawo majubane bethe majubane inzima kakhulu. Baza bakhana ukuthi abalendele ukuthi kule age mhlambe kule ndlela abangibuka ngayo bathi hayi bazi bakhala ukuthi ngijule kakhulu ngolwazi lwamajubane ngoba futhi umunye umuntu into ayifuna kuwena kumele ukwazi ukumchazela ngendlela ube ubonakale lapho ukuthi uyayazi lento uzomnenzela yona makhala egijima njengempangela hayi
inyoni esebenza kakhulu. inyoni yokusebenza. Hayi inyoni esebenza kakhulu. Umuntu nje uyakwazi ukuphila ngalendlela afuna ukuphila ngayo. Umuntu melifuna lejuba umakhala egijima ngempama inyoni ehlala phezulu kwedle sonto. Hayi noma kusesontweni noma kuphi. Iviki lala phezulu kwedle sonto. Yafika umathunya buya, abathunya kahamba mahali. Kodwa iphiko linye. Azange lishawe umuntu. Azange lishawe umuntu. Yaphuma edaliwe le. Yaphuma edaliwe. Khehle. Abantu bethi bafuna ikakhulukazi umakhala egijima bethi ikhokho majubane. Khokha majubane, khokha ntaka enkulu. Khuleka kahle. Ntaka mampondo. Ntaka mampondo. Ntaka samampondo ke uyithola noba kephi. Ke uyithola noma kephi. Hayi, uma uzuyithola leyo ndawo uzokutshela lo muntu ngayithatha. Uzobona futhi ukuthi imdaka. Angafika futhi umuntu efike ethi hayi le yasemampondweni. Kodwa uzoyibona ibhabhe emafini. Kodwa uzoyibona. Hayi. Kodwa ngayibona mengifike emampondweni ngithi mina yona bathi hayi yona ihlala emafini yehla ngoba abafazi abayibona ibona amadoda kuphela. Abadokotela mayihamba le yanto lena kufana ifana nebandla. Hayi abantu base groundini istadium nje ubusubabona makuhamba le yanto ungavuka lonke ilizwi mangathi asiyibeka obala. Cool, sinike izinamba abantu bazokuthola kuzona. Bangithola ku 063 8152 660. Bangithola ku 067 88 530 91. Baba uDokotela baba Sizwe babujabulile siyabonga. Siyabonga.